wakwaMasimula. Kodwa-ke abangazi kahle nabangijwayele bangibiza ngo-jukebox. Bathi-ke mina ngiyi-jukebox ekhipha umzulu linganciwanga. Kuthiwa-ke nguMahlalehleko othi memoyizele beze lo mhlathi kubingelela mina-ke ngiyikhiwane elihle elingalo kuthiwa zibungu kwazi. Because I believe ukuthi sikhula sonke ngokulalela. I comment. Sanibonani. I've been put in a difficult position ukuthi ngisintroduce after usiseseculile omunye sebongile. Mina I am just Umbali. Just Umbali Zondo, and I'm here for the experience. I'm here to learn from you guys, and I hope that there's something that you can learn from me. Sanibonani. Igama lami nguKhuzile Mwakazwani. Nami ngizothula nje engikwaziyo ohambeni ukuba yintombi. Nami khona ngizokusho mhlawumbe engahle ngomsizi yabo. Igama lami uGugulethu wakachonco, abangaziyo bathi uGugu lamashanayo. Ngimenyiwe ke kade ngangimenywa la ekhaya. Kuthola ukuthi kuyashayisana, so-ke ngenhlanhla namhlanje bathe babe ngimema kwawukuthi ngi-free, so-ke ngizoshare ispace sami nani ukuthi imibuzo eninayo na any conversation either ngifuna ukuyenza la or private ngize la fonini. So thank you. That's less than 5% of the room. You know, that's less than 5% of the room. And Manfiga Minam Sensolelo, that was a sales pitch. Tell us to send your fan now. Go to Manga Dalapo, Manhattan, my camp, go to every time, go to Pume camping, I would have learned something new, and I'm gonna be able to build connections that make my life more valuable. That was the sales pitch I got. I haven't been done before a year. I didn't get none of that. No. I know. Now I'm like, you know, but I went a year and nothing. Next, how? How is someone telling me? Ah, you know, last week, you know, you see the last week. How? And a friend of mine said the funniest thing. I hear it all the time, but it hit different because she was talking about something that hit home. She said, be the change you want to see. And I was like, okay, what do I want to see? I want to see spaces where we congregate, we communicate, we build networks, we grow each other effectively. Not just together as we pawns. Pawns.
skin sakho, talking out in class. I mean, that's great. But then some people can afford to go to a dermatologist and get they can afford to get Oratin and their skin becomes clear, right? But that doesn't really help me in the long run. So I wanted to create a space where I could have conversations that grow me as an individual. And they always say, I'm grooming young women to become future leaders, We want to see a first female president. What are we doing in our spaces to build that? And this is why we exist. We exist to create opportunities for growth as much as we can. We exist to give a platform for voices that need to be heard. We exist to create a platform for conversations that actually matter. And we exist so that you guys can build networks that make your future. There's engineers in the group. There's marketers. There's aerodynamics people in here. You need a job. One of these people might be a recruiter one day. If you don't make the relationship now, when the post comes out, you're not going to know. When the tender rolls out and she's a tenderpreneur, you're not going to know. You can make that connection today. That is why it is so important to stress the sisterhood part. Because that's how you build those connections. By being nice to one another. By ungamdoki umuntu ungamazi. Ungamdeleli umuntu ungamazi. Ungafiki uyeyise umuntu ngoba wena usitsho ukuthi ufike nge-BMW thina sifike ngama-tails. Akuhlangani masingena sonke la siyintombi sihlanganise iqembu. Ayikho into ehlanganisile. Sihlanganise iqembu kuphela. So if you feel that you are better, then you should not be in such things. Because that's the only thing that brought us together. And if we stick to that and we respect that sanctity, we can build that relationship to be something so much more. And that is why we exist in a nutshell. Right? I mean, there's many programs that we are going to roll out, there's many things that we want to do to push that narrative. But essentially, the reason why we exist is to create safe spaces for Intombi to grow and to prosper. So, by a show of hands, if someone were to ask you, do you know what level of Intombi is? Who now understands? Ngiyintokoza kakhulu ukuthi namhlanje ngime phambi kwey'ntombi abosisi abadala engibukela phezu kwabo futhi engithanda ukuthi ngifane nawo ngelinye ilanga. I'm still young, ngina 17. Ngathanda ukuthi nami ngelinye ilanga ngifike maybe ko-25 years, basi nje 30 years, yabona nje, yabona ezinjalo. So ngajoyina i-level up after ngijoyine ama-GG ngaphinde like ngahlala phansi because of some spiritual issues. But impilo yami but ke ngabuye eNtombini mangibuya I decided ukuthi ngifuna ukwenza something nami ngisaseyintombi yabo. And then obviously ku TikTok, Instagram, uLevel Up Ntombi go posting ukuthi we want volunteers, abantu nje abazokwazi ukuthi basincedise makunama camp, empower people and whatnot. So as a model also, I love ePatriarchy so much because I believe ukuthi it changes people's lives, right? And so I joined iLevel Up Ntombi to be part of the movement yokuthi ngenza ukuthi impilo zabantu zibe ngcono. With the little help that I can offer, ngajoyina iLevel Up Ntombi ukuthi nami ngizokwazi ukuhlanganyela namanye ama-GG in a broader platform ngaphandle kwe-group yami. And then obviously it has opened many doors for me. Ngwazile ukuthi nami ngidevelop a character engingacabanganga ukuthi ngingayidevelop because ngishaye ukuma phambi kwabantu shame angifuni ukungasho.
Yeah, but I developed a character ukuthi nami ngikwazi ukuthi ngime ngikhulume nabantu, ngisize abantu and become a better person. Yeah, entombini ngiyohlala ingunaphakade. This is the least that I can do. Sanibonani nonke. Igama kunothando kaNxumalo, nguzwide kaLanga uSothondosi nonkokhana behlala. Ngusdinani samaphisi. And iningi ke intombini lingazi ngoMandwandwe. And it's such a blessing to be surrounded by everyone. Osisi, Pambili, and I warmly welcome all of you. Angazi ngingaqalaphi. My journey has been bittersweet and troublesome and transformative, I mean. There were moments of doubt and uncertainty, yet this experience has restored hope in me, entombini, and ukubaluleka kokubekezela. It reminded me of why I had started Lendlela, which was to find purpose, to grow, and to carry forward the pride and values of who we are as maidens. When I first joined the Level Up, I was going through a very difficult time in Ntombini. I felt disheartened and very unsure about continuing. However, what drew me into this initiative was its powerful vision to challenge stereotypes we encounter as intombi, to empower young women and to create spaces where we can learn from one another. It wasn't just about the camps or the events. It was about the sisterhood, the growth, and rebuilding my confidence and also helping someone sitting here that will also want to find that confidence. From the moment I stood in my first interview panel to the fruitful conversations and singing with the young ladies, I knew this journey was something special. It wasn't very, very pity like, if you get what I mean. It wasn't easy stepping into a new environment, meeting new people and confronting new challenges. But from that very first interaction, I felt seen, I felt valued, and I felt understood. I felt ukuthi uNkulunkulu bengibeke lana because ebefuna ukubuyisa ithemba kimi lokuthi ngayiqalelani lendlela. Thiwa othembekile siyamthemba ngobuthembisile. And I saw that ngokwendlela yami and being placed here. It wasn't just about volunteering, it wasn't just about being a leader and helping someone else's vision come true, but it was me finding who I am, finding myself and my place and maneuvering around Ntombini. Today as I stand here, I am grateful. This experience has reaffirmed my belief kulendlela. I have learned that even when the path feels uncertain, hope can always be renewed through community, love, and shared purpose. In the uncertainty of joining Level Up, ngathuba, I was called a girl trying to freelance and seek fame in Ntombini. But that did not stop me because I knew it was never about fame or pleasing anyone else. It was about me, my journey, and my growth. I joined Level Up because I wanted to learn and grow in Ntombini in a way that allowed me to express myself, not in a space that limited me or dictated how I should learn Ubuntu, but in a space that encouraged openness, reflection, real growth, education, and not only woman empowerment, but maiden empowerment.
that one can achieve anything usayintombi. It shouldn't limit you ukuthi ube intombi uhlolwe uphelele emendweni noma uphelele ekuthenini uba uyamula noma uba nomhlonyane. There's many more things that one can achieve and have ngisase intombi. I'm always grateful for iLevel Up for being the light that guided me through my most uncertain times kule ndlela. Konke ngikufundile about myself, about ubuntombi, and broader opportunities, the sisterhood, and the dearest friends that I got along the way. So engakusho kini kukho konke sengikushilo about my experience ukuthi endleleni yakho yobuntombi ungena ubheke okuthize but ifuture yakho awuyazi. uNkulunkulu wena owazi ikusasa lakho wena uma ngabe uzongena endleleni uthemba ukuthi uzohamba la uNkulunkulu vele ahleka athi ha wena ungazi kahle uzodlula la udlule la kodwa nanoma udlula lapho noma lingekho ithemba kodwa cothoza mntakamba and kumnandi ukuphila impilo yobuntombi kodwa ungayiphangi. Kumnandi ukuphila impilo yobuntombi kuyindlela owazikhethela yona ngoba even in a space la uncertain khona angeke ufile pressured ukuthi omunye umuntu wenza kanje omunye umuntu udumile mina kanjani because once you have that mindset iyona ezokubuyisela emuva ukwenza amaphutha. So ngiyabonga ke and thank you. 2025 ngingathi ke as someone okuyiloku abakhona from 2006 ngangakazalwa abanye benu so ke isimo intombi ezikusona njengamanje ngicabanga ukuthi kukhona okuhle kukhona okubi in a way ukuthi kune chaos eningi sonke sizama izulu sithi akuphandwa umdaka izulu linile so ke u2025 has been exactly that siphandwa umdaka and akukho la sijahe khona so ke it would be wise I would advise intombi to slow down and reflect ukuthi wena uzela entombini for what because akuthina sonke esibizelwe ekutheni singabaholi and as much as kunoshintsho kumele lenze kuningi okumele kwenziwe kushintsho eintombini ningubufakazi balokho ukuthi kuningi esidinga ukushintsha eintombini ukuze zizohlonipheka futhi umuntu angathi mayebuka intombi kube lula ukuthi kuthiwe nje ukhona obemi la okhulume ngokuthi ma uapply kuthiwe apply ngesitifiketi sakho sasemhlangeni indlela ekuthukeka ngayo intombi so ke into ethi ngithi kune chaos kakhulu kulonyaka noma ke lately eintombini ukuthi intombi ziku state la zingenza noma yini to trend zingenza noma yini ukuthi zigain ama followers ezinye zezinto ezizenzayo zidicilela isithunzi and mina ngiyengiphatheke kamase ngilandelwa yinhlamba kade ngihlele endlini ngingenzi lokho okusuke kwenziwa yintombi ngiyaye ngithi ke you are your sister's keeper la uhamba khona khumbula ukuthi akuhambi wena wedwa uhamba nebutho leintombi ehlolwayo so ke la uhamba khona kumele uhambe uzibhekile ekuthenini intombi ehlolwayo mayingaqhamuka la noma unomehlo kwaziyo mayingaqhamuka engaziqhenya yini siyazi ke ukuthi impilo njengamanje fast afford izinto ezihlukahlukene iminyango ke sivulelekile iminyango kwangingangenwa kuyona nanoma ubani sengingena wonke umuntu ake ngibekisele ke indaba yomuntu osifazana ukuthi kunezimo noma kunezinto dala umuntu osifazana bengalindelekile thathenze but ke ngenxa yokukhuleka nokuafford impilo ukuthi sesiyazenzela izinto ezinye zezinto sesiyazenza so ke uthina ke njengentombi ehlolwa kumele sikhumbule ukuthi uma intombi ehlolwayo ukhethe ukuthi uzozithiba
from anything that is evil and dirty. So awukwazi ukuthi uthi uyintombi ezogcina ukungcwele ngapha ubhukda noSathane ezibeni futhi. Bese ngibuya ngizothi sizintombi ngiyazi ukuthi kunabantu aba-loud and abakholelwa ukuthi kumele basitshele ukuthi senzeni, sigqoke kanjani and what. Kodwa ngicela futhi sikufake engqondweni zethu ukuthi intombi ehlolwayo zikwisigaba esithi kudala bengisho lento recently ukuthi kudala umuntu wesifazane ubelindele ukuthi at 21 latest useshadile. So akaseyona intombi usewumakoti. Njengamanje ke intombi ziyadlula ku21, ziyadlula ku25. Ngesikhathi udlula ku21 umzimba wakho kade una16 awusenjenga20, awusenjengoba kade unjalo ku16. Okusho ukuthi ukugqoka kwakho kwaka16 sekuyasala sewuthatha ukugqoka kuka21. Kanja isigaba nesigaba kunento ke abantu beyidebate bethi udidlo lweintombi, udidla lono lwentombi lama toddler, intombaza ingane entombazana encane. I-toddler egqoka udidla ngoba kusuke ngingakabi na any shape. Siyazi ke njengamanje ukuthi sekunezigebengu ezidlwengula even ingane egqoka ipampers, but kudala ingane toddler bengena anything sexual ngomzimba wayo. Bengeke indoda ibuka ingane ibone into esingayenza enganeni. Yikho kade kufanele igqoke udidla. So ke wena mawuyintombi at 21 ugqoka udidla, you are seducing. Awuseduce nje kuphela, kwawena ubiza amadoda azoza with the intention yokuthi azolala nawe with no purpose for any future. So ke angena umcindezeli, kodwa ngiyathanda ukuthi masigqoka sizigade ukuthi siphethe ubungcwele. Therefore ekugqokeni kwethu asikhumbule ukuthi ubungcwele abuhlangani nokungcola. So ke ukwazi ukuthi uthi urepresent ubungcwele ubu-seductive at the same time. And sikhumbule ukuthi imvunulo uma sila njengoba sila sisodwa it's fine sibahle. But kubhlungu ukubona intombi ifaka isiketi esifishane ihambe yogibela itaxi. Ngoba expose kwi-danger yokuthi abadlwenguli abayibone ukuthi nansi intombi. And ke niyazi ukuthi ningama-target. Kuke kwa-trend isithombe la sentombazane ebidlwengulele eJabulani, umfana washutha umbhede unegazi, washo ukuthi uyihlabile. That is how indlela umhlaba osukruwel ngakhona. Akusekho nanokuthi kufihleke izinto kwakumele zibe private, azisekho private. So ke thina ke ukuze angeke ngithi asiziprotecte thina ngoba umhlaba udinga ukulungiswa, kodwa sonke sidinga ukuba nesandla kulungiseni umhlaba. So ke asikwazi ukuthi sibe sikhala ukuthi asiphephile, kodwa futhi at the same time sibe senza ngiyayikhuthaza into ukuthi mawuzohamba uye intombini ungaphuma ekhaya uvunulile. Uma kuvuthi uzophuma ekhaya uvunulile, bhinca ibhayile silo ulifase ngesipeleti ukwenzela ukuthi awusumema ubungozi. Umhlaba ungakalungiseki ziprotecte wena. So ke kushintshe sizama ukuletha sizintombi. Ipointi lami lokugcina sengizohlala phansi ukuthi ngicela singabi aggressive futhi singakudeleli abakwenzile abasemva kwethu, ngoba abebekwenza bekhambisana nesikhathi ebebenza ngaso. So ke ukutransition is a very long process, and futhi kuthatha ukuthi umuntu abe willing to transition into a new phase. Uma umuntu stuck with past, awusumthuka ke ukuthi wena wenza isidala ini asona amatshitshi ama-90s. It's okay. Kubeke ngendlela ukuthi okay ngiqeda kunitshela ukuthi nisizukulwane sokuqala ukuthi nidlule ku21 ningashadile. Siyisizukulwane sokuqala
ukuthi sidlule ku-21 singashadile ngoba umuntu wesifazane ekuqaleni eku-21 bekumele kuba useshadile. Mayingashadile umndeni usuyasukuma uzama ukumhlanganisela ukuthi kukhona into erongi bekuze kuhlatshwe ayiswe esibayeni kocelwe edlozini ukuthi akatholele umnyeni, idlozi limtholele umnyeni ngoba ontanga yakhe bonke sebeganile. So-ke thina njengoba sesikule sigaba sokuthi siyadlula asikhumbule ukuthi iy'khathi ziyashintsha. So-ke nathi ushintsho esililethayo asililethe ngesizotha nokuhlonipha nokungacekeli okwenziwa abadlulile. Ngiyabonga. Well, Mina, I had a couple of points myself, but I think the one that really touched me was Ubuntombi in this current space of 2025 that we are in is sacred and it's not safe. That's what I got. It's not safe from being a popularity contest. It's not safe from being a competition amongst us. It's not safe from it being something that people use to target us, to weaponize Ubuntombi bethu against us. And that scares me. Because if Ubuntombi can be weaponized against us, how then will it be sustained for the next generation to come? I tremble when I think ukuthi mhlazana ngibe ney'ngane ngo-2045 mangizala. Mhlazana ngibe ney'ngane, iy'ngane zami ngizosaba ukuyozithumela ey'ntombini because of what it looks like then. Ngizosaba ukuyithumela ebuntombini because of what they will enjoy when they get there, what it opens them up to. Namhlanje sila, the invite was on TikTok with the address. For all we know, God forbid, touch wood, there can be a group of people come in here and shoot this place up and then we have a problem. Ingakho masiqala izinto zethu njalo sihlale siqala ngokukhuleko sibe nethemba ukuthi njengoba sihlangana la siyenza lento engcwele esizele la kuba some kind of protection to protect us from ourselves but also to protect us from the world, because sometimes they don't understand what we are. Sometimes they don't understand why we do it. They say, oh my God, purity culture is so toxic. Oh my God, purity culture is against human rights. We've had the conversation for decades. It's a tale as old as time. Because you fear what you do not understand. When we stand and we say Siyintombi, social media was not a platform meant to make you popular. It was a platform meant to make other people understand your context. It is not so you can post sexy Instagram pictures and move. It is to spread whatever information you have so that it's easily accessible to umuntu ohlala eNquthu la kungana network. I don't know if eNquthu une network or not, I've never been, but I'm just saying. I'm sorry if there's anybody from ENquthu in the room. I don't mean it like that. But like what I'm trying to say is use the platforms for what they are meant for, not for what you think people want to see. Because we want to see what is true. We want to see what is fact. That being said, I'm going to give the questions and answers after this topic so we can engage more on the topic. But I want us to talk about the safety. Yazi, said there are intombi that are victims of GBVF. And I think we've seen it all through our social media platforms. The movement started a very long time ago. Kunabo Spesihle, kunabo Amanda, like Baning. Vids had, I think, 3 cases in the past week, if I'm not mistaken. The list keeps on rising. Are we safe? I don't think we are. But I don't want to have that conversation. We can save it for the question and answer. I would like to give Abu Sisibetu a moment to share. And then I'll give someone from the crowd as well a moment to share their story.
before we have our question and answer. Ngihamba nabo sisi abawuthulana ne. Mhlawumbe abeni bayayibuza ukuthi ngobani laba abawuthula. Khona baziyo? Khona baziyo? Hayibo kade nikhona bosini emachitshini. Cela ukubona izandla zabantu ababaziyo. Uyabazi? Cela ungitshela amagama akho. Mazi ublonga la. Ubani igama lakhe? Oh, mazi nje. Wazi Sibongo? Ubani? Oh, okay. Khona omunye? Sisithando. Sisithando. Yebo sis. Huh? Oh, okay, guys. Sihamba nabo sisi abawuthulana. Sino sis Tholusa, sino sis Phumzile. Cela ukuthi mabeza la phambili guys nilalele. Intombi eziningi zilahla indlela ngokuthi ayilaleli. Ne? Sitshela ukuthi siyazi. So namhlanje sinabantu abazothi babekhuluma la, mhlambe mawukuthi wenza into wrong uzothi ayingeke. Yabo? So sinilethele bona ukuthi mabekhuluma onomehlo noma usisi abadala mabekhuluma anibezwe. Kakhulukazi laba bathe ukuthi nithanda izinto niyaphapha. Nithanda u-experience nento la ngihambela ukuthi uye khona nikhohle ukuthi niyintombi. Guys ikhona into ukuthi lapha ya awufiki bowuyintombi. Awukwazi ukhetha indlela ezimbili. Yasibulala utshwala ne? Siyavuma. Siyakhruva ne? Phela sikhulumela ngithi siyakhuluma. Niyaphuza. Niyakhruva. Niyajwala. Kalibona intombi ngani. Sayeleni izandla. Ngibingelele nakonomehlo ngibingelele kosisi abadala. Igama lami nguThumusa noWamswane. Ngangikade ngiyintombi nami phambilini. Ngaqala ukuhlola ngangikade ngihamba nomama Mazibuko kaMayimayi sahlala eDixluthi. Sasuka ke lapho uMayimayi wahlukana ngase ngahamba nokwenza kwalo. Ngangikade nami ngisuke kumama Mazibuko. Ngajoyina ke ukwenza kwalo. Lahlukana futhi ukwenza kwalo. Ngahamba nolunye futhi ukwenza kwalo. Ekuhambeni kwami nolunye ukwenza kwalo angibanga ngisaqhubeka indlela yami yaphelela lapho. Sanibona ngizintombi. Sanibona nomama emuva. Ninjani? Igama lami nginguPhumzile ngwakazwane eThepisongo. Nami ngaqala ukuhlolwa kaMayimayi. Ngasuka kaMayimayi mawuhlukana phakathi ngahamba nokwenza kwalo. Kodwa ke mina uhambo lwami lwanqamuka kukwenza kwalo 1. Azange ngisaqhubeka luye kukwenza kwalo 2. Instead of ukwenza kwalo 2 ngenxa yami kwazalwa inqolobane yesizwe eseThepisongo. Okay guys. Basaqhubeka ne? Basaningeza. So ngicela ukuthi nilalele guys angithi nizwile. So for sure manje seninembuzo ukuthi indlela nqantshulwa yini kwenzakalani ne? Sifuna ukwazi angithi shuthi sizothula sonke ne? Sizothula asithuleni ke. Sitholwe Okay. Njengoba silana sizoniqwashisa sizonibonisa kahle kahle ukuthi kwenzakalani ngemva kokuthi ungalaleli imiyalo esinikwa onomehlo ngoba khona onomehlo bayakhuluma emakhempini
besitshela ukuthi ningakwenzi lokhu ningakwenzi lokhu. Sizonitshela ngokuthi kwenzekani-ke ngemva kokuthi bathe ningakwenzi lokhu. Okay, ngo-2019 unyaka engagcina ngawo ukuhlola. So kulowo nyaka lowo ngalingeka, ekulingekeni kwami ngakhulelwa. Ukukhulelwa kwami-ke angikhuleli njengokuthi-ke ngiyalala. Cha, ngikhohliswa umfana ngokuthi hhayi asenze kanje. Udlisa, soma, ngamitha, ngivalekile, ngamula futhi. Khona ngikhulelwe, khona ngivalekile. Ngahlolwa futhi omama babe u-5 nomemulo wami, unomehlo, omama ababili abakade bahamba nayo unomehlo, nomama ababili ababe ufakazi bakithi. So lento engikhuluma ngayo nabo bengayifakazi. Ngaphinde futhi ngahamba ngayo emhlangeni. Khona ngivalekile nginjalo ekubeni esekhona umuntu kimi esiswini. So ngizoniqwashisa ngokuthi zintombi noma ngabe kuthiwa kwenzakalani, ungavumi ukusoma, ungavumi ukudlisa, angazi ngingakuchazela kanjani konke lokho. Ungakuvumi ngoba isiphetho sakhona asikho sihle. Ngizwa ngami. Isiphetho sakhona nje asiphethe kahle. Sacela sithuleni guys. Bebalele sebavukile. Ne? So ngiyacela bakithi sithuleni, angithi nina intombi ezingcwele. Cela nibonise ubungcwele benu ke ngiyacela Nkosi yami. Nami uhambo lami lwafana nolaka Sisitholimusa. Ngo-2015 nami ngakhulelwa, ngangisoma, ngangigudlisa njengayo Sisitholimusa. Ngakhulelwa kwase kusele nje u6 months ukuthi ngimule. Ekhaya babehlela nje kanti mina cha akusekuhle. Akugcinanga futhi lapho ngaya nami emhlangeni, ngafike ngawuthatha umhlanga, akuzange kube nalutho. Kodwa nje into esifuna ukuyisho iyodwa ukuthi onomehlo into abasuke bayisho anyeke baze balilahlekise bathi bengakwenzi ukuthi ngoba kuzoba nje basuke bazi ukuthi vele imiphumela yaleyo nto leyo ayikho yini. So guys, sizwile ngithi kubuhlungu ne? Asikufisela omunye umuntu ukuthi kuyenzeke lento ebavelelile. So njengoba bela bazonona. Oqalile makayeke. Osacabanga angayi. Yashisa lapha ya. Ziyakhala. Cabanga uyobamba umhlanga upregnant. Uyenza umemulo pregnant. Leyo ngane le hayibo bafethu kubuhlungu ngaphandle. Asazi ukuthi sizophelela laphi but ezinye izinto guys singazibizele amanzi ngani? So ngicela ukubuza ukuthi khona abanombuzo kubo sisi. I think Sis Gugu has said it all, but just to give some of my perspective, what is the current landscape of ubuntombi? First of all, ubuntombi currently is scary. I think isonke singavuma ukuthi siwabonile ama-GBVF cases which are targeting abantu besifazane. We've seen them that are targeting intombi, especially in institutions of higher learning, where we see intombi being sexually assaulted, sexually harassed, allegations of rape, etc. So I think ukuba intombi in 2025 is scary. You don't know whether ufihle the fact that we intombi noma to be proud of intombi. The second thing that I've noticed with intombi is there's a lot of confusion.
everyone has an opinion and everything is just so different entombini. Ngingafika ngigqoke kanje bese kuthiwa intombi ayigqoki kanje, you know. So I think there's also a lot of confusion entombini and we don't know which side to be pulled towards. And then just my final point on the current landscape of intombi is the fact that most people, or it's not most people, but some people in Ntombini are in it because Ntombi be a trend, and not because there's an actual purpose of being in Ntombi in 2025. You know, someone joins Ntombi because they saw it trending on TikTok or whatnot, and they wanna take pictures and they wanna post as well, without an actual purpose in Ntombini, which leaves Ntombi with a bad reputation because you don't know why you're there. So you don't behave the way that Ntombi should behave because you're just there for trending or vibes or those videos that you're going to post. So I think the current landscape of Ntombi overall, to summarize it, it's scary, it's confusing, and there's just a lot going on, which I think we have to be the generation or the group to start the change that we want to see. Thank you. Ngicela ukubuza mina sisi about umhlwehlwe njengokuthi ngowenza umemulo. So umhlwehlwe zange ube ne-reaction ethize mhlawumbe noma kuthiwa ushintsha ikhala noma uyadabuka noma wenza njani i-reaction nje umhlwehlwe. Abamhlophe futhi angiqambi imanga leyo nto ngingabuyela kuma-episode asemasisweni ngiyowubheka. Wawumhlophe nje ungenalutho. Kodwa ningayizami mhlambe wena wakho uyowakha. Ngayizami izandla zabantu ayifani. So guys ngisacela sibashale izandla. Umzile no Sisitholimusa ukuthi uma sekwenzekile konje especially uSisitholimusa because uye wemula eloke mithi. Uchaza kanjani lokho kubazali ukuthi sekunje sebekwenzile umemulo izwe libuka and then in 4 months time you're giving birth because now dicelela nomndeni, it's not just you, umndeni as well. So the conversation ichaze kanjani lo ndaba? Yo ayichazeki chazeki nawe nje vele ube ngungunu phela isimo sesikubhekile angithi nayo uyabona ukuthi sesibheki and ke ngalesa sikhathi umsilo wavele wamkhulu isikhathi sokuthi impela sihlale phansi ukuthi kwenze asibange sababi and kwavele nje kwanzima kakhulu because ukukhuluma nje ukuthi sikhulume nje njengomama nengane endlini kwase kungasekho ngenxa yento engangiyenzile. Nginombuzo la like ngicurious mina ukuthi okay siyawubona umndeni sakho umfana yena uthini because I know in some instances ukuthi abafana vele bayizinja bayayiphika nje ingane vele unprovoked. So umuntu uphika ingane elalile nawe uma kukuthi kade nganga kwaqede kwenzeka kwabakhona ingane uyayivuma leyo ngane noma uthi angimthintanga mina le ngane la so umfana yena waqala waba nakho lokho ukuthi hayi kwenzeke kanjani yabo kodwa wabuya ngenxa yesimo ngendlela okwenzeka ngakhona ngoba nawe uyazazi ukuthi wenzani uyo angifundisa lo mkhuba ngizomela